Azamsekeke ukufunda nokufundisa esikoleni ke samabanga aphansi isiseko primary school eJabavu ngemuva kokuthi abazali abathukutheleke beganonwabo bavaleke lesi sikole namuhla ekseni befuna ngodliwe ukuthi ke ngenelele umnyango wezemfundo esifundazweni eGauteng. Laba bazali bathi ke isenzo sabo silandela ke ukuphikisana nothishanhloko walesi sikole okuqhubekayo lapho ke besola khona abaphathi balesi sikole ngokwehluleka ukulungisa ikhala noma ngathi ke ukulalela ikhalazo zabo. Bafungeke bagomela ukuthi ke isikole sizovalwa kuze kube ke iziphathimandla zomnyango ziyangenelela. Kanti ke umnyango ubungakatholakala ukuphawula ngalolu daba nokushiya ke ungabazane ngokuthi ke ukufunda okujwayelekile kuzoqhubeka nini. Bavala amasango esikole samabanga aphansi isiseko abazali abanganeme ngobuholi bukathishanhloko. Labazali bathi sebakhathele ukubika izinkinga kumnyango wezemfundo kodwa lutho ushintsho. Kunama future doctors la kule sikolo, kunama future president la kule sikolo, but it looks like the principal akanandaba nabantwana bethu kule sikolo lesi. This is not the beginning. Ikolo mazivalwa, we closed the gates. Sathi thina sifuna abantwana bethu bafunde ku situation esi-right. Ikolo ziyavulwa, ama-toilet angcolile, utshani bukhulu. Kanjani ezinye ikolo mazifika bafika esikolweni esi-right, indawo conducive for the learning, but la kule sikolo ngazathi ayikho leyo nto leyo, bayahluleka. Kusenjalo baqhube ngokuthi bazoqhubeka bavala amasango kuze kube ukuthi ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni uzamathuba ukuzoyilungisa lenkinga. They don't care about i-future yabantwana bethu. Thina singabazali, we don't want this school to close. We want abantwana bethu bafundela because some of us sifundela kule sikolo lesi and we don't want it to close. Sifuna uprincipala uAna ahambe udepartment so angithi banale term yabo abayisebenzisayo abamuphe sick leave or bayibizani a special leave akole mari basifunela uprincipal who will run this school. Otherwise lesikolo lesi abantwana bethu will stay at home, sizobafundisa. We will make sure ukuthi bakhavara umsebenzi lokumele bawukhavara. Izinkinga ezibaliwe ukungaphatheki kahle kothisha nosekholele kudweshu phakathi komunye wothisha nothishanhloko olifaka amaphoyisa. Ezindabeni zeSoweto TV, nginokulunga Mthembu ngiseJabavu.